Ngithanda ukubingelela abathandi nabalandeli bakaMaskandi kuphi nakuphi lapho kufinyelela khona leli phimbo njengamanje. Lona ke unibingelelayo ukhulekana waThilisi ngokuzalwa uzalwa lapha nakwaNongoma kwaMadlakazi esigodini saseMayini. Kodwa ngokuzinza usezinze lapha endaweni yaseDanhauser eEastbourne Farm abazingangcono bathi kukwele intuthuko e42. Bafowethu ngilapha namhlanje ngizonithulela ngomsebenzi kanqola yendiya engilikhulu ithemba lokuthi nizothokozela. Bafowethu lapha ke sisebenze ngokukhulu ukuyikhandla umsebenzi sithe kulonyaka lona ke sishintshe ukwenza kancane sanenzela iDVD ehamba neCD. Bafowethu lo msebenzi ngoba senzile siwenze ngokukhulu ukucophelela. Zikhona ingoma zokujonga, zikhona ingoma zothando, zikhona ingoma ezakhaya. Sinelikhulu ngithemba lokuthi umuntu angeke ahlale engajabuli. Kulonyaka sishintshe kakhulu ukusebenza, sishintshe kakhulu nanestyle engithe angenze nangaso. Ngokusebenzisana kwami ngisebenzisana nangu mfowethu engihamba naye kusuka siqala umsebenzi estudio sayiza ukukhula kuze kube imali sisayibambile. Bafowethu ke ngicela kulo msebenzi lona uthi mawuphuma nuthole eindaweni eziright ngoba sinenzele ngokukhulu ukucophelela. Into engicela kakhulu ngicela ukuthi le ndaba yoqhawelana manje ngathi ukuyeka kancane ngigxile emkulweni kenakho intandeni eqiniso futhi ukuthi yena kahle kahle ubani uyayidlala ingoma. Mina anginankinga ngokuthi umuntu mhlambe angathini athini kodwa khona bona labo okuthiwa sebephambili bayalazi iqiniso ukuthi ingoma ibuye. Mina bahleli bemcimbi futhi sicela ukuthi ke beyiyeke lento lena yokuthi wena ngoba ungakwaNongoma akubalekile ube khona emcimbini kaMaskandi. Wena ngoba ungaseDanhauser akubalekile ukuthi ube khona emcimbini kaMaskandi. Kahle kahle basuke bekhaphaza abantu bakulezo ndawo lezo. Engakusho mina ngathi mina abantu bakaNongoma nabo ake beyibheke ngelinye iso le ndaba. Kahle kahle bayaqhashaza. Uma kumele bekhipha imali bayekhipha imali beyobuka imicimbi. Kodwa ekugcineni abasizakali ngalutho ngoba usuke engekho umuntu asebeqhosha ngayo. Kunzima kabi ukuthi umuntu kudlala umfana wangakubo estage. Bese lo mfana wangakithi uyadlala. Wena mongakaNongoma usuke uyobuka kahle. Sicela ukuthi sibambisane nabo kuleyo nto le. Uma bebuka kuma poster mhlambe kuthiwa kuzobe kunomcimbi kuphi bengamboni umuntu wakaNongoma, sicela ukuthi ke bengayi lo mcimbi lo, ke behlale nabo sisebenzisane ngendlela eqiniso. Bafowethu kulokhu ngoba ngithi iCD izophuma nge20 zika October. Akusiyo iCD kuphela, iCD ezobe hamba neDVD yengoma ezithe zingaphuma nayithokozela sisekhiphe ngaphambili. Ikhona ingoma ethi amakhosi oMaskandi okuyona ngoma esewundaba sematheni lezi insuku lezi. Ikhona ingoma ethi intombi yenkabi okuyingoma esematheni lezi insuku lezi. Ngiyethemba kakhulu ukuthi mhlambe nizoyithokozela. Bafowethu kulokhu ngoba ngichaza ukuthi into esinenzele yona kulokhu sishintshe kakhulu. Nge20 zika October ngicela ukuthi bonke abantu bephume obuningi babo beyothenga lo msebenzi endaweni ezifanele. Lo msebenzi ke uzotholakala nasebantwini abahlukile. Amahotela wonke uzobe utholakala lo msebenzi, noma rank uzobe utholakala lo msebenzi. Ngoba ngithi ngishintshileke, shintshe kakhulu ukwenza. Kulokhu ngithena anginenzele iCD ihambe kanye neDVD ezophuma kuze
nithi nilalele nibuye nibuke futhi nibuye nibuke yonke into ngoba into ebalekile masinenzela izinto masinenzele ngothando nani futhi sicela ukuthi nizamukele ngothando lezi zinto lezi ngoba into enhle esinenzele yona kahle kahle mina umculo angisho mhlawumbe ukuthi into esiyibhekile kodwa into esiqondanisile senza into eyiyo so la ikhompoza into esikhompoza ngayo ayifani nomunye umuntu ukuthi yena uzolalela ama CD obaba uNoGabsela obaba uNqalothi obaba uZrayifani bese ke ngibuyisa lezo ngoma lezo isidingo salapho lokho engishilo namanje ukuthi asikho sokuthi wena ungathenga lezo ngoma lezo ngone ulalela lawo bantu labo ngoba kuyinkinga futhi ukuthi wena uphoqe omunye umuntu ula ngephimbo lakho mina ngicula ngelami iphimbo akusile iphimbo lokuboleka okay bafowethu ke sengivala lo msebenzi lona ngoba ngisho kuzotholakala ndawo zonke onesifiso sokuxhumana nathi uzoxhumana kulama number lana angezansi kulokhu ke engicela nikwazi umsebenzi lona kanqola yendiya usihloko sakhona sithi Skin Gin ngisikhiphe ngaphansi kwekhampani eqondene nami inqola music production lo nyaka lona engakho ngoba ngichaza ukuthi izinto eziningi zishintshile ngizenzela mina uma ke ufuna ukubona unqola yendiya noma izinto eziphathelene naye uzosesha igama unqola yendiya okanye useshe Indlalisi Media na kanjani lapho uzobe uyithola yonke into ephathelene nonqola yendiya bafuthu ngiyabonga uma ke kukhona lapha engibeke khona kabi ningixolela kodwa khona iqiniso lihlezi liyiqiniso nangokumfowethu engihamba naye enginethemba nawe ukhona akazowabeka amabili amathathu amagama azonakha futhi ngoba thina sikhona ngokuthi kumele sakhe siyakho ngizobe ngithathele lethuba engimnikwa umfowethu uNqola ngizocela nje ke nami ukuyichaza ukuthi ngobani ngowabani kuyakho lona okhulumayo ngegama lokuzala uThabani kwaManqele elomtsizwa babembizele eqini kanti odali babembizele nonke nami ngicela umfowethu uNqola wathi angizombambisa kulokhu ngoba kudala sikuzuka naye kusukela kudala sisafunda isikole sihlanganisa hlala nezincinci ke mina ngidlala waso kakhulu ke isigidi wazongikhuthaza umfowethu ukuthi nami ngisondele kuye wangifeature futhi lo ngifeature engomeni ezimbili ngiyezwakala ku track number 3 track number 13 ngizocela nje ukuthi kakhulukazi bafowethu bonke abafowethu abangaziyo emabhekeni nokusupport lo mculo sibambisana ngoba nami kusasa khona okungizofana engicela futhi abafowethu nawo bengisupport futhi ngindalo sibambisana ngicela kakhulu ngicela ukubambisana ngiyabonga Thina singamajobu siyazana namanzi njengoba isizinsizwa thina singamajobu siyazana namanzi njengoba isizinsizwa thina singamajobu siyazana namanzi
ngicela uphumele endlini uzobulala ngicela uphumele endlini bengafika la uyobulala unolaka loya baba ngeke ngibele mina unolaka umgibe ngeke ngibele ngitshela unolaka loya baba ngeke ngibele ngitshela unesikhwele njalo nje akafuni ngimbhaqe unesikhwele njalo nje akafuni ngimbhaqe inolaka indoda yami ngeke ngibele ngitshela uyobulala ungangesalidela uyobulala ungangesalidela yokuthutha ngibele uyobulala ungangesalidela yokuthutha ngibele unolaka umanyoni ngeke ngibele ngitshela unolaka umgibe ngeke ngibele ngitshela unolaka umaxabisa ngeke ngibele ngitshela unolaka ungiga ngeke ngibele ngitshela